Sibingelele sikamkele endabeni zehora lesikhombisa kusihla. Sibingelele ke nakuwe mbukeli osibuka ku DTT igama lami nguNonxolo uMamtshali bokomwali. Kanti ke njengenjwayelo umbukeli sengifike eqathatha ngizokuthamdela indaba zosuku. Ngabe ngisapholisa ke amaseko ke sibheke ihamba phambili kuleli hora. For as long as there is an investigative process underway, that possibility exists that more people will be arrested. Lihlashisele umhla zintathu kuntulikazi icala labasola abathathu ababoshwe ngomsombuluko ngecala lokusiza umdlenguli ophinda bengumbulali uThabo Bester etulweni lokweqa ejele laseMangaung nyakenye. Indlela ahambe ngayo ayinhle neze umuntu osemdala kanjena futhi. Abezimo eziphuthumayo batakule idumbu zabantu abathathu ababeyizisulu zezikhukhula eCato Crest eMayville eThekwini lokhu kulandela ukuhlasela kwesishingishane esidlule nomphefumulo womuntu oyedwa izolo. Not conceding set pieces, not conceding early, making sure that when we win the ball, what we're going to do, because that's some of the things that we've been working on, and making sure that when we get a goal opportunity that we actually put it away. Yana isiphothula amalungiselelo ayo njengoba sekuselenya ngaphambi kokuqala komqhudelwano wendebe yomhlaba ozobanjelwe eAustralia naseNew Zealand. Xhumana noma ingqinamba ezikhungethe umphakathi wangakini ungashayela kule nombolo ethi 011 714 6133 noma usithumele i-email ku news@sabc.co.za. SABC News izwi lakho sizimele asithathi hlangothi. Lihlashiselwe umsombuluko zayo enkantolo yeMantshi eBloemfontein icala elibhekene nabasolwa abasha abathathu ngokweqejele kukaThabo Bester. Sesinyuke safinyelela kubantu abayi12 ke isibalo sabantu ababoshiwe ngecala lokweqa kukaBester. uThabang Mir noJoel Makhetha kanye noMoketsi Ramolulo basolwa ngokuthi bayathinteke etulweni lokweqa kukaThabo Bester. Bobathathu labasolwa basebenzela inkampani yonogada iG4S nokuyiyona yabe inenkontileka yokuqapha ijele laseMangaung okweqa kulo uBester emva kokuthi kwashiswa isidumbu esithile egunjini ayeboshwe kulona ukuze kubonakale sengathi washa wangqonqa. iNPA eFree State iqaqule ukuthi kusengenzeka kube nabanye futhi abazoboshwa ngecala likaThabo Bester. For as long as there is an investigative process underway, that possibility exists that more people will be arrested, because it will depend on the evidence that will be revealed by the police during their investigative process. If the investigations point at certain people, surely those people will have to be arrested and be brought before the court. Ungoti wezomthetho uthi kuyamangaza ukuthi azikho izikhulu eseziboshiwe kuleli cala. We are of the view that either a unit manager of the correctional facility has to be called to come and account. Alternatively, a center manager, someone who is responsible for the whole facility. Sebehlangene bebonke abasolwa becala kulindeleke ukuthi baze bavele enkantolo eBloemfontein mhla ziyisishiyagalombili kuNcwaba. Abezimo eziphuthumayo batakule izidumbu zabantu abathathu ababeyizisulu zezikhukhula eCato Crest eMayville eThekwini. Lokhu ke umbukeli kulandela ukuhlasela kwesishingishane esidlule nomphefumulo womuntu oyedwa izolo. Sacikela phansi imizi kanye nenqalazizinda. Lapho eCato Crest ngaseMayville eThekwini amathimba ukutaku ayaqhubeka nokufuna abane okubikwe ukuthi balahlekile osindile kunezikhukhula oneminyaka eyi10 uchaza ngesigameko. Phakathi kwezidumbu ezintathu ezitholiwe kuthiwa kukhona nesomntwana abasindile bathi babe nenhlanhla. Indlela ahambe ngayo ayinhle neze umuntu osemdala kanjena futhi. Indlela ehambe ngayo ayijabulisi. NgoLwesibili ntambama indawo yaseNanda enyakatho nedolobha iTheku ihlaselwe isiphepho. I was so scared. What I've seen yesterday I never seen before, and I'm so scared to even I'm talking to you. I'm still scared. I'm shocked. Abanye bathi balahlekelwe yikho konke bebenakho. Manje angazi ukuthi ngizokwenza njani from now. Yini ekufanele ngiyenze
into zami ihambile, ukudla kwami kuphephukile, ngalala kamakhelwane, ngalala embhedeni omanzi nakhona bekuphephukile futhi. Bangaphezulu kwekhulu abantu abasale bengenamizi nasebekholiseliwe ehholo lomphakathi eMawoti. ePinetown imigwaqo eminingi kuthiwa ibivalwe ngamanzi. Umshayeli oyedwa uhlangulwe emotweni esemuka namanzi. Izimoto eziningi kuthiwa zimukile. Mlondi Khadebe, SABC News, eThekwini. Okhulumela ihhovisi likaMengameli wezwe uVincent Magwenya uthi uMengameli wezwe uCyril Ramaphosa uzokwenza isimemezelo maduze mayelana nengqungquthela yamazwe eBRICS okulindeleke ukuba isingathwe kuleli. The President in the next couple of days or so will be concluding his round of consultations with other BRICS leaders. Thereafter we will be in a position to advise as to when the President will make an announcement regarding the country's hosting of the BRICS summit. This is going to be a historic summit. All African heads of states have been invited. Heads of all regional multilateral bodies have also been invited. We have a historic number of countries seeking to join BRICS, which is something that BRICS member states will be considering. Therefore, it will be a very successful summit, and the President, alongside his BRICS counterpart, are all determined that nothing distracts from hosting a very successful summit. Inhloko yamajaji uRaymond Zondo namhlanje ube nenguyazana nosomlomo wePhalamende uNosiviwe Maphisa Nqakula kanye nosihlalo omkhandlu obhekele ifundazwe uAmos Masondo ngenhloso yokulungisa ubudlelwane phakathi kwamajaji kanye nePhalamende. Ngesonto eledlule uZondo wathi iPhalamende liyadembesela uqinisekisa ukuthi lelizwe aliyitholi ligwamandwa amandla ombuso esikhatsini esizayo. Inhloko zePhalamende zabeke seyicela ukubamba umhlangano nenhloko yamajaji ukuze kubhungwe ngalolu daba njengoba phela zikholwa ukuthi ukuphawula kaZondo kwakubukela phansi ukusebenza kwePhalamende. Lo mhlangano ke uzoqhubeka kusasa lapho kuzokhishwa khona umbiko mayelana nenyathelo eseyithathiwe yiPhalamende ngokuhambisana ke nezincomo zekhomishana kaZondo. Given the nature or the tone or how the statement was written, because I was not in the meeting, I was with you here, there were fruitful discussions, and I think the discussions seem to have been quite robust, but very cordial as well. But like I said, I don't want to make assumptions and guess what could have happened inside there. The presiding officers will be able to tell you tomorrow. Ungqongqoshe wezasekhaya uDokotela uAaron Motsoaledi usasicubungula isinqumo senkantolo ephakeme ehlele ePitoli echithe yaphinda yasihlonza njengesingahambisani isinqumo sakhe esimayelana nokuqeda imvume ekhethekile egunyaza abadabuka eZimbabwe ukubhaca kuleli. Inkantolo ephakeme ehlele ePitoli iphinde yabukeza lesinqumo sikaNgqongqoshe uMtsoaledi yaphinde yakunikela izandleni zakhe ukuba asibukeze kabusha. Phezu kwalokho inkantolo ikhiphe umyalelo ukuba lezi imvume ezigunyaza izakhamuzi zaseZimbabwe ukuba kuleli zizoqhubeka ukuba semthethweni ezinyangeni eziyishumi ezizayo. Ngombasa inhlangano engenzi inzuzo iHelen Suzman Foundation yafaka isicelo enkantolo ukuba lesinqumo sihoxiswe ngelithi asihambisani nomthetho sisekelo. Lokhu kusho ukuthi izakhamuzi zaseZimbabwe ezikuleli ngale mvume angeke zisaboshwa okanye zibuyiselwe ezweni lazo. Le mvume ke ibizwa ngeZEP inika ke abomdabu waseZimbabwe abacela ezinkulungwaneni eziyi180 imvume yokuhlala, ukusebenza nokufunda eNingizimu Afrika ngokusemthethweni. Kanti yaphasiswa ngo-2009. Uhulumeni waseNingizimu Afrika wanquma ukugunyaza le mvume ngesikhathi sinyuka ngesivinini isibalo sezakhamuzi zaseZimbabwe ezabe zifudukela eNingizimu Afrika. Mbukelisi sasiqu eyitolo kanti uma ngabe sibuya sizokuphathela udaba oluthi we have engaged with the leadership of the Diepkloof hostel to agree on the first phase of our response. Imeya yomkhandlu dolobha igoli uKabelo Gwamanda usethembise ngokuthi kuzofakwa ugesi ngokusheshsha ehostela laseDiepkloof eSoweto ngemva kwembhikisho yezakhamuzi ngomsombuluko.
Siphinde sikubingelele sikwamukele uma ngabe usanda kungena odabeni oluphambili besibike ukuthi lihlahliselwe umhla zintathu kuNtulikazi icala labasola abathathu ababoshwe ngomsombuluko ngecala lokusiza umdlenguli ophinde abe ngumbulali uThabo Bester etulweni lokweqa ejele laseMangaung nyakenye. Khumbula ke mbukela ukuthi lezi ndaba zikhona phela na ku YouTube ungena kuyo nje uyicinge ngamagama athi SABC Izindaba na kanjani uzoyithola. Umengameli wezwe uSiril Ramaphosa useshicilele incwadi eyigunyaza ukumisa emsebenzini amajaji amabili ezinkantolo zaseGauteng uChifi wamaumela kanye noNomonde Mgqibisa Thusi. Ukunqunyanyiswa kukaMaumela noMgqibisa Thusi kulibeka kwisihlanu inani lejaji ezinqunyanyiswe ngumongameli emva kokucetyiswa yiJSC. The JSC decided that tribunals should be appointed to determine the complaints against the two judges. The JSC is in the process of appointing the tribunal for each one of the judges. Kusisithuba esiphansi sifike kwinyanga ezimbini iJSC yacela umongameli anqumamise ezijaji ezimbini. Kodwa iofisi yakhe ikhanyele ukuba uRamaphosa uberhuqa inyawo. It will not be true that the president has delayed. When that announcement was made, that did not immediately translate to that documentation being provided. It was just a public announcement. There was quite a time lag between that announcement and the time the president received all the necessary information, which includes a minute from the Department of Justice. Iqela elinomdla kwimicimbi yejaji, iJudges Matter, ibongoze iJCC ukuba iqukumbele ngokukhawuleza lombandela ukukhusela abo bachaphazelekayo. The question of judicial conduct is a difficult one. One needs to be able to both defend judicial independence but also hold judges accountable. Dinglulama Matya wendaba ze-SABC eParlament eKapa. Kwethulwe amaphoyisa amasha ayinkulungwane eziyishumi aphume esikhungweni samaphoyisa eMthatha eEastern Cape. Amapolisa ayi-552 azokongezwa kumapolisa eli. Lamapolisa athe aqoqumbela uvavanyo kwiAkademi yamapolisa. Ayi-190 azakuba seBhisho ukanti ayi-148 azakuba seThabazimbi. Umphathiswa ucele uthi inkqubo eqhutywa eGoli iOkayimulawo iza kuqhubeka kwizwe lonke. We have shifted a little bit from reactive policing investigation. We have moved to preventative and combating the crime. If you smell around, what has been popular in Gauteng as Okayimulawo is a national issue. Abahlali baseMthatha basafuna impendulo ngokubulawa kukaNamhla Mthwa kuba kungekabikho mntu ubanjiweyo. Waye wadutyulwa wabulawa phambi kwakokwabo kunyaka ophelileyo kwinyanga kaTshazimpunzi. Abahlali bakholelwa ukuba yayiziziphumo zoxhatshazwa ngokwesini. The issue of Namhla unfortunately is taking long, but that was taken by the national office and is still under investigation. Indawo yaseBhitye xa uphuma eMthatha yenye yendawo umphathiswa ebeke wayindwendwela ngenxa yokubulawa kwabantu. Abahlali baye bakhalazela ungabonakali kwamapolisa neven zamapolisa. The issue of vehicles, yes, we are aware that we need to assist them with vehicles. The provincial commissioner is working on that. Amatyala afana nokubulala ayaqhubeka nokuba ngumcelimngeni kwiphondo laseMpuma Koloni. Esinye sesiganeko esandlokwenzeka sesenkondekazi ekutyholwa ngokuba ibulewe ngumzukulwana wayo eMalitswayi. NdinguNomzwanele Mngoma kwiindaba zeSABC eMthatha. Imeya yaseGoli uKabelo Kwamanda ibophezele ngokuthi kuzofakwa ugesi kabusha ngokusheshsha ehostela laseDeep Kloof eSoweto. Imeya yaseGoli uKabelo Kwamanda uyifikele eMathupha ehostela laseDeep Kloof namhlanje. Lokhu kuzemva kwembhikisho zakhamuza lendawo ekuqaleni kwaleli isonto. uKwamanda uyibonele ngawakhe izimo eziphila ngaphansi kwazo lezakhamuza leli hostela. Kontra sasa uzofika ngithi
azokhulumisana nenduna ukuthi bazolihlela kanjani iprogram yokuthi baqale Monday. Ibophezele ekutheni uzongenelela ngokusheshsha kulolu daba. With the leadership of the Deep Blue Hostel to agree on the first phase of our response and focus on the most important aspects of their daily lived experiences. And I have assurances from the officials in the city of Johannesburg and their commitment that they will diligently implement the agreements that were reached with the leadership of the hostel. Ezizethembiso izona umphakathi ozobambelela kuzo. Empeleni njoba sisho sithi hayi ukuthi suspend strike sisasimisile asuspendiwe. Kusho khona ukuthi upanyaza mawukuthi akaveli. Mawukuthi akaveli angisho ukuthi ngiyathi abaphuma abantu kodwa mawukuthi abaveli angazi nami. Ngisho nje kanjalo ngithi angazi nami mawukuthi akaveli angazi nami. Amakhansela ayisikhombisa akhonjwe indlela ku-ANC eMangaung eFree State athi afuna ukuzidlulisela enkantolo yokudluliswa kwamacala isinqumo sokuxoshwa kwawo. Yize lamalungu esabona ukhongolose njengekhaya lawo kuyawaphoqa ukuthi acabange kabusha ngekusasa lawo. Athakulungele ukubhekana ne-ANC okhethweni lokuchibiyela oluzayo. We took a stance that the four of us who were ward councillors, we will contest the next scheduled by-election to be held on the 19th of July 2023 as independent candidates under the banner of Mangaung 7. Lamalungu athi baningi basazosula ezikhundleni zabo ze-ANC ngaphambi kokuba kuyiwe okhethweni. About 4 to 5 ANC councillors. You must expect that. That is bound to happen. Because what we are saying is that once the community have sent us to go and keep the executive accountable, and someone is preventing you from doing that, that will be inside you. A lot of councillors in that caucus of Mangaung, we can assure you, they are just there to raise their hands. Lamakhansela athi azongenelela lolu khetho ngaphansi kwegama elithi Mangaung 7 kanti anethemba ukuthi azowudla umhlanganiso emawodini amane anganabuholi. iKaizer Chiefs isimemezele ukuthi uMulifi Ntseki uyena osezoba ngumqeqeshi weqembu. U-Atazwane obecijala leli qembu laseSoweto usezoshenxela kwesokuba ngumsizi kamqeqeshi ngokubambisana noDylan Shepherd. Ngaphambi kokuqokelwa kulesi sikhundla uNtseki ube yinhloko yeqembu labaqeqeshi ababhekele abadlali abasebancane kuleli qembu lasePhefeni. Lo mqeqeshi osemkantshubomvu useke wacija iqembu lesizwe lakuleli kanti futhi ke uke waba yiphini lomqeqeshi weBafana Bafana. Sekusala isikhathi esingaphansi kwenyanga ukuthi kuqale umqhudelwano wendebe yomhlaba besifazane ebholweni likanobhutshuzwayo. uDesiree Ellis ocija iBanyana uthi manje ke sebegxile ekutheni yini okufanele bayiqikelele njengeqembu kulomqhudelwano. iBanyana izosebenzisa umlando wayo wendebe yomhlaba ngo-2019 eFrance njengoba emqhudelwaneni wendebe yomhlaba ozosingathwa eAustralia neNew Zealand kwezokwethwasa. Not conceding set pieces, not conceding early, making sure that when we win the ball, what we're going to do, because that's some of the things that we've been working on, and making sure that when we get a goal scoring opportunity that we actually put it away, because if you look back at 2019 we could have gone 2-0 up after half time and the game might have turned out differently. Njengoba iBanyana ibheke kowendebe yomhlaba ibhekwe ngabomvu njengoba ikhale emuka nowe-AFCON nyakenye. I think even before being WAFCON champions, there were already expectations, and that's not going to change. Obviously, now with the title of being WAFCON, the expectations is even bigger. Leli qembu elizomelela kuleli libandakanya abadlali abamkantshubomvu njengoba iningi labo ligijima kumaliga aseqophelweni eliphezulu. Playing in Italy makes it quite easier for me to share the
the scope with the management. I think 95% of the players in the national team of Italy play in Italy. So some of them I play with them in my team, some of them I've played against them, and some I've played with them in previous teams. So I know quite a lot about the Italian team, the Italian structure, and also the qualities that some of the players have. Ngaphambi kokuthi iqale lo mqhudelwano elakuleli lizozwana amandla neBotswana enkundleni yaseTsakane eMpumalanga Rand ngesonto kuzobe kumahhala ukungena kule nkundla kanti amathikithi azokhishwa kusukela kusasa. Umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu noThini Ntshiza. Ngikubingele mbukelo emakhaya ngiphinde ngikwamukele kwisimo sezulu sanamhlanje kusihlwa ake sibheke ukuthi simi kanjani ke kunezimvula nomoya elindilekile kepha ke izulu uthanda ukuthi lingabi lihle ngoba kunalezi imvula ezinamandla kakhulukazi nje ziqinisa lapha esifundazweni sase Eastern Cape kanti ke ngaphinde futhi ilindele ke lezi imvula ezinamandla lapha esifundazweni sakaZulu Natal thande futhi nezulu singabi lihleke lapha esifundazweni sase Free State zikhona ke lezi imvula ezinamandla elindelekile singaphinde futhi ilindele ke nje lezi imvula ezinamandla kakhulukazi lapha esifundazweni sase Northern Cape kanti ke kusasa zikhona ke futhi lezi imvula ezinamandla elindelekile kakhulukazi njengempela lapha esifundazweni sase Western Cape koKapa lodumo ukhona ke nalawa umsingo obandayo olindelekile izulu singabi lihleke esifundazweni sase Eastern Cape khona lawa moya obandayo ugudla njalo lapha esifundazweni sakaZulu Natal kanti ke isixwayiso sethu sakusihlwa simi kanje kunakhona ke lo lezi imvula ke ezinamandla elindelekile lapha esifundazweni sakaZulu Natal kanti ke singaphinde futhi kulindele ke lokwaduma obunobungozi obulindelekile lapha esifundazweni sase Free State kuyana kanjalo lapha esifundazweni sase Eastern Cape ukhona ke nalo amoya obandayo olindelekile esifundazweni sase Free State kanti ke kusasa ukhona ke lo amoya obandayo ongadala umlilo onobungozi kakhulukazi lapha esifundazweni sakaZulu Natal singalindela ke nale laqhwa ikakhulukazi lapha koMatatiyela kanti ke amazinga okushisa ami kanje kusihlwa liyabanda ke izulu kakhulukazi ngempela lapha koKapa lodumo singalindela nje u11 liyakubuza ngempela ukuthi ngubongaki ke lapha ko-Appington ngo5 masibheke nje lapha koGoli liyabanda ngempela qhaqhisa amazinyo ngo4 kanti ke esifundazweni sakaZulu Natal lithanda ukuthi nje liphole kusihlwa kanti ke kusasa izulu thalo singabi lihle ngempela lapha koKapa lodumo lipholile ke ngo16 kanti ke Appington lipholile ngo14 kanti ke lapha eGoli koSoweto thanda ukuthi nje liphole ke ngo14 masibheke nje lapha ke eThekwini eClermont kwaMashu eMlazi u23 kanti ke eGqeberha u19 ngisibeka lapho ke isimo sezulu sanamhlanje kusihlwa mina ke ngiyintombi kaMadlamini ulangelihle ngoba libalele ngithi konke kufeziwe.